Mhlambe nje Manzini sesizophetha mnewethu. Nkosi. Ungathini nje kubantu labo basacabanga ukuthi bafaka abantu amadliso othando? Phela omunye uzothi hayi nami phela ngifuna ukwakha umuzi wakithi. Wena ke Manzini zikhona izinto ke kungelona idliso zokubiyela umuzi. Ngoba phela uma uyindoda kubalulekile ukuthi umuzi ubiyele. Hey, ake sibheke ke mkhulu lapha ekubiyeleni umuzi. Yeah. Izinto zokubiyela umuzi ikhona. Ziphumela abantu abacacile mkhulu. Abacacile. Lapho kufanele ngiqondise kahle ulimi. Angeke ngikhiphe ikhubalo ngiyobiyela intombi. Ngoba uthi wena ushaya intombi yakuphi ufuna ukuyigcinela wena. Intombi kusafanele nayo ikhethe ihambiselana nayo. Ukuze uyithathe intombi iphathe kahle baba. Iqiniso. Iphathe kahle baba, uyiphathise okweqanda. Izohlala intombi kube eyakho mhla wayithatha ke siyayibiyela baba. Nangu umuntu wesifazane emanzini uyakuzwa la ukuthi abantu abacacile. Manje angazi ukuthi wayitshele ubani ukuthi indoda nayo iyabiyelwa. Kodwa manje nawe uyabuza ukuthi mina njengomuntu wesifazane nginayoni into mina njengomuntu wesifazane engiyisebenzisa ukubiyela indoda yami. Angazi ukuthi wawuzwe ngobani umuntu wesifazane ukuthi indoda iyabiywa ngoba umuzi wendoda akuwona umuntu wesifazane. Indoda njengoba ibiya ibiya umuzi kayise. Bakho-ke. Wena usuzobiya wena. Ayi, kodwa ke kulungile. Awuthi ngiphendulele mkhehla lami. Yeah. Umuntu wesifazane uma efika ezogana kwaZungu, ufika isicabha sivuliwe. Yeah. Angqongqoze. Sibe sivuliwe isicabha ngoba uzogana la ekhaya. Yeah. Bese kuthiwa ngena. Akangena vala isicabha baba. Yeah. Akuwona kubo ikwakhe. Uzovusa umuzi wamakhehla. Akakwazi ukuvala emzini yabantu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthini izinto. Amavasha bahlosile. Bathi uzokhulu uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfo kaMbanje insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona iyasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isizwe sakithi siyakhala, sekukhona nezinyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.